kanje ngoba indoda akalunge ekhanda layo ukuthi no sengiyaganwa. Amen bazalwane. So wena babudlamini wenza into enhle wakhetha inkosikazi yakho nyabazana. Wena uphuma eBtown. Elela ufika leyo Zululand. Ukhombisa ukuthi what is a Btown. Ngoba sifuna ukuthi makungenzeka sayifuna lenkomo zaseZululand. Makungenzeka kube nezinye insizwa zibathi awu uvuka Dlamini wayishaya ngakuphi kuthiwe eNewcastle eBtown zithi no ngazathi ngathi ngakudlela ngakho longani ke nani intombi zakithi eBtown uyeza umshado from Zululand. Haleluya. Basho njalo abantu abadala bathi umshado utholakala emshadweni. Asazi ke wena oyethaveni. Amen bazalwane. Umshado utholakala kuphi bazalwane? Emshadweni. Umshado iwona owenza ukuthi kuphele lenkinga esinayo eyani eyomona. Amen bazalwane. Awukwazi ukushada unomona. Awungiyababona bamane bayashada nje bazophuma kusasa. Hayi laba ngeke baphume kusasa. Amen bazalwane. Labo bawahlukaniswa kufa labo. So that mentality sayisusa kubantu bakithi. Uma kushadwa ugquzela umbongele ngoba nawe your turn will be coming. Haleluya bazalwane. Akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka. Hayi bazalwane no akekho. Futhi akekho umuntu oyitandana. Abanye abantu bakhuliswa abazali, abanye omalume, abanye oanti, ababaza abazali babo baba nezinto zonke. Ngoba umuntu nomuntu udalelwe ukuthi abe nentanayo bazalwane. Amen bangcwele. So kubalulekile ukuthi sibathokozele laba awungathi nensizwe ngiyayibona ngapha bathe ngiyabheka la esandleni ayi ngazathi kusemnyamanyana kodwa ke kuhle ngoba nangu mfowethu Dlamini sobakhanyisela. Thank you. Amen bazalwane. Ayison cancel uDlamini son cancel nenze kahle futhi. Amen bazalwane. Yaphelezela le ndoda next time izobe singiyela ukuthi hayi leyo nsizwa leyo hayi nayo sayithe iyalandela. Amen. Athi ngibuke ngapha kosisi. Hayi okay. Haleluya bazalwane. No, I don't want to put a pressure kosisi. Ngibheke ngapha ensizweni ngoba indoda efanele isebenze ilobole. Angazi akutshela ukuthi uyongishada nini. Amen bazalwane. Uzutshelwa nje ukuthi uyoshada nini awuboni yini wena. Amen bazalwane. Kufuneka indoda enevision izokwazi ukuphatha kahle umndeni wayo. Ngakho ke sengiqedile ke bazalwane uNkulunkulu anibusise emndenini wakaDlamini, emndenini wakaDube, emva kwaloko akuvela omunye umshado. Amen bazalwane. Thina ke sesishade ekudala. Akubuyele nje awuthi uphuma amajele la ugogo jele. Gogo jele. Awuhamba ufika uthi emkhulu jele yazi manje sengifuna ukubuyela ngiqale phansi ngishade nawe. Amen bazalwane. Abathi umkhulu hey kwenze njani uthi hayi ngibuya kaDube khonto evukile. Amen bazalwane. Umuntu oshadile nje akakayotshela isithandwa sakhe uthi hayi ngibuya komunye umshado. Shandu. Hayi Shandu. Awuhambe Shandu ufika uthi ayikhona baba. Hayi akeshaya isitayela nathi kancane. Amen bazalwane. Angithi siyavuseleleka nathi emshadweni. Sizama ukwenzana ukuvimba lama crack avele emshadweni yethu bazalwane. Ukuze uNkulunkulu asibusise sibe wogogo nomkhulu emshadweni abantwana nabazukulu babone ukuthi kuyahlalwa emshadweni. Amen bazalwane. And then elokugcina ke Dlamini do me a favor. Angithandanga ukuyifunda lencwadi. Ethi wena uthe uyabuka ezweni. Lithi iBhayibheli bahle bonke abantu besifazane bazalwane. Yezwa Dlamini. Lithi iBhayibheli bahle bonke abantu besifazane. Kodwa wena akekho odlula lo. Amen. Ngoba ilento ehlupha amadoda ayashada bese kusasa thawu kanti umuhle nangomuhle ukudlula la masukhethile le gang yasendithi khethile thathile
thathile ngamanye amagama imentality yakho mangabe khona umunye umuhle ombonayo sozana wamuhle sisi engathi ungathola umendo nawe kube kuyogana amen bazalwane haleluya ngoba wena usuganiwe musu kuba inkinga akahamba yogana naye akamusu ukubheka ithuba kwendodeni eganiwe amen uNkulunkulu anibusise bazalwane ake nililisele kancane ake nililisele futhi bazalwane siyabonga ke bazalwane siyabonga ake mabeqeda ukubuya lolundi bazalwane sesithembiseneke ngiyanimema futhi sesizobagcoba ke njengamabhishop amen bazalwane Nkosi balikhulu ngibonge kakhulu ukunginekelela le ndoda ebishop cha hayi ithi ngoba mina ngibhizi ngomshado izosala iqhubeka nebandla kusho impela ngoba iganwe inyamazana sengizothi bishop Mfumbezi bishop Mfumbezi amen bazalwane lalela Dlamini bheka lemo sukuma nyamazana yakamthembu sukuma haleluya iphi nyamazana yakanhlangothi iphi nyamazana uyazwa haleluya ufike kahle welcome kubafumbesi welcome kubakhwenyana ufike uzophila kamnandi uzoba isidudla kunalokho amen umbonile umkhulu Jane waganwe emncane yafika inyamazane yathi hey manje ihlule ukuhamba inkuzuma la uNkulunkulu wakho haleluya kunjalo ukuganwa izinyamazana awubheka ushando nje awindoda esuthayo impela amen bazalwane izinyamazana uNkulunkulu anibusise amen sesiyadlula ke bazalwane sesizoba sayinisa sibafungise ngibonge kakhulu uNkulunkulu anibusise nibe nosuku olumnandi nonke amen Kenyo DJ ungashaya ke bathi ukunyakanyakaza ngoba sifuna abantu ababhoreke emshadweni ungabhoreke emshadweni awubashaya DJ bathi ukunyakaza
bamthinta. Hayi bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Kwakuhleke lokho enikwenzayo. Amen. Kwakuhle impela ayisicela ukufunda bazalwane. Manala ke ba. Manala woza manala. Sokumanye bazalwane manala. Abo. Sesiyasebenza ke manje bazalwane. Sesiyasebenza. Sesiyaqedela. Ake sifunde. Silapha sihlangene phambi kaNkulunkulu naphambi kwalabo bofakazi ukuba sihlanganise nomlisa nosifazane ngokushada. Ukushada kuyinto enkulu engcwele kumsebenzi kaNkulunkulu. Ubonakalisa ubunye obungcwele obukhona phakathi kukaKristu nebandla lakhe. Kungumsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Akho ke akufanele ukuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle akwenze kalulana nje. Kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzinda nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Abashadayo bahlale njalo ngokuthandana babe nobuqotho obupheleleyo omunye komunye. Kuloku kuhlala okungcwele laba babili sebeze phambi kwethu kuba bahlanganiswe. Haleluya. Amen. Umthathe kancane ke mawumbeke la kwamhlami. Umthathe bambe ngengalo umbeke. Ushiye. Hamba. Noma uyale emuva manje suka nje uyihambele uye la uyakhona. Usuyisebenzile indima yakho. Sesithatha lembali manje, thatha lembali sizomnikeza imbali yakhe yanga. Haleluya. Sinikeza ubabudubeke manje athatha umakoti amlethe kumkhwenyana. Mkhwenyana, uyalifavor ibhola? Ufavor? Ufavor? Uthanda ubani kuSantown? Uthi umhlophe oqoqekana, umhlo. Ushangale kweseni ushaya inguzunga lo mfu. Awunyakaze ke inguzunga. Nyakaza. Hey. Sky is the limit. Jump. Hayi bazalwana Yabona lo mnumzane cha mina ngibhakaniya. Kodwa yabona umpho ngithanda nje idignity yakhe. Yabona manje hayi no. Sukhuphula izinga ke manje. Baba umbonile umkhonyana. He's ready. Awubamba undodakazi umlethe. Mbamba awuze nako. Akusho umlilizelo bazalwane. Nako. Manake. Khipha isandla sosikudla. Khipha leso sikudla. Khipha leso. Awuze. Kancane. Aus. Zio Jesu imene sengiso. Ayibambe nyamazana. Imene sengiso. Umuze feel alhlangana ndawo nako baba wami haleluya ake nibhekane emehlweni ke manje bhekana nemehlweni nibhekane ngqo bhekana nako awusho umlilizelo bazalwane haleluya yazi ukuthi yini lento bosibalikhulu nongixolela labazalwane bashada the Christian rights. I-Christian rights ithi abantu babhekane emehlweni ngoba uma umuntu eproposelela uyingozi. Ngiyazi ukuthi ngokwesiko lakithi umama afuna abheke phansi angayibheki indoda emehlweni. Cha le mshado uthi mbheke uzombona ukuthi uyagula yini uDlamini noma akagula. Awumbheke futhi inyamazane mbheke. Usewuye uDlamini. Usewuye. Haleluya. Siyabonga ke bazalwane mkhwenyana ngicela ungilandele ngalamazwi
uwabhekise esithandweni sakho umbheke ngqoke manje siyafunga bazalwane. Mina Sibongiseni Dlamini ngiyakuthabatha wena Thobile Dube ukuba ube umngami ohlangene nami ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kwalabo fakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ngibe indoda yakho ekholekayo ikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngomthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sahlukaniswe ukufa. Haleluya. Hey, le technology abelungu yasilupha bazalwane. Kodwa siyazama. Akube njalo ke makoti. Mina Thobile Dube. Ngiyakuthabatha wena Sibongiseni Dlamini. Ukuba bomyeni wami. Ohlangene nami ngokushada. Futhi ngiyethembisa. Ngenza isivumelwano. Phambi kukaNkulunkulu. Naphambi kwalabo fakazi. Ngoba ngikuthande. Ngithembeke. Ngibe umkakho. Okholekayo. Ngikuphathe kahle. Ngikondle. Ngikuthokozise. Umthetho oyingcwele kaNkulunkulu size sahlukaniswe ukufa. Haleluya.
bazalwane ke ngapha ke manje so makoti ufaka umkhwenyana isiZulu sakithi sithi ke isinamumva liyabuko. Take your time nyamazana, take your time. Umbambe umyeni wakho, mbambe awuzo nako wena ke uzosho nje one time umfake umbheke umtshele ukuthi uthini inhliziyo yakhe ithini uma umbuka nje usibalikhulu egameni lenkosi. Amen. Ngale yabo ngithi ngizokuthanda, ngizokuhlonipha, ngizokunakekela. Ngiyabonga ukuthi ungithande, ungabheki iminyaka yami ukuthi ngakanani. Ubone kumfanele ukuthi ngizokwakha umuzwa kaDlamini. Ngiyabonga. Hey bazalwane, shayeni izandla bazalwane. Hayi. Noko. Siyabonga kakhulu, siyabonga bazalwane. Bashayeleni izandla. Babla bazalwane baba, ngiyawazibala. Niyalazi ecune lithi my God is good. Ake nishayeni man. Ishayeni bafowethu, ishayeni. Sike sinyakazeni sonke sebafakana ikhathi manje ukuthi mawashi.